Yethu la esichaza khona amaphupho. Uma kuwukuthi umusha kule chaneli, ngicela ushaye u-subscribe ukuze ungaphuthelwa mhla sengibuya-ke nenye ividiyo. Ngizophendula ababuzayo kuma-comment, ngenza ividiyo bese-ke ngiyifaka ku-YouTube. Ungaphuthuma-ke nawe u-YouTube uzofica-ke ividiyo yempendulo yakho. Kunomuntu-ke obuzile ukuthi ukuphupha ngokundiza ngabe-ke kuchaza ukuthini? Baningi-ke ababuzile, babuze ngey'ndlela ezingafani. Ngizowachaza wonke amaphupho ngokundiza kodwa ngichaze ngezindlela ezingafani. Ngabe-ke kusho ukuthini ukuphupha undiza ephusheni? Emaphusheni indiza imele ukuphunyuka enkingeni. Izinkinga eziningi abantu emaphusheni ethu babhekana-ke nohlobo oluthize lobuhlungu noma-ke ubunzima esifuna-ke ukukubalekela. Umqondo wokubalekela izimo zamaphupho amabi ungasikhombisa ukuthi ingqondo inamandla kangakanani nokuthi-ke singawasebenzisa kanjani lawo mandla ey'ntweni ezinhle. Kungenzeka futhi ukuthi-ke sindiza nje yingoba sizizwa sinamandla amakhulu ukuthi sindize. Enye-ke incazelo yokuphupha undiza ukuthi kuwuphawu lokulawula into ozizwa ungenamandla ngayo, kahle kahle ungenawo umdlandla wayo. Lokhu kungase-ke kubonise ukunqoba, ukwesaba noma-ke ukungabaza noma unekhono lokundiza. Okokugcina, ukundiza ephusheni kungase-ke ukubonise isifiso sokuthola injongo yokuphila futhi ufinyelele-ke ukuphakama kuleyo njongo. Ukuphupha undiza indiza. Ukuphupha ukuthi undiza indiza kumele isifiso sakho esinamandla sokubaluleka sesimo esithize esibalulekile empilweni yakho. Ukuphupha ngokundiza endizeni. Iphupho mayelana nokundiza endizeni lingasho-ke izinto eziningi ezahlukene. Isibonelo, abanye abantu bangase-ke bakucabange njengesifiso sokukwazi ukuhamba emhlabeni. Kuyilapho-ke abanye abangase-ke becabange njengesifiso sokubaluleka ukuphila kwakho empilweni. Uma-ke uzizwa ukhathazekile noma ucindezekile ngenxa-ke yempilo yakho, lokho kungase-ke futhi kube wuphawu lokuthi udinga isikhathi sokuphumula ey'ntweni ey'thize ekungenzeka ukuthi izinto-ke ezikukhathazayo. Ukuphupha undiza emoyeni. Ukuphupha undiza phezulu emoyeni kuyiphupho elijwayelekile kubantu abaningi-ke lokhu. Kungenzeka-ke ube naleli phupho lakho usuzuze impumelelo futhi-ke ujabulile. Ungase-ke futhi uphuphe-ke ngokundiza esibhakabhakeni uma ukwazi ukufeza izinhloso zakho kalula. Ukuphupha undiza phezu kwamanzi. Ukuphupha undiza ngale amanzi ngokuvamile afanekisela-ke inkululeko, ukuthola impumelelo futhi umuzwa wokungabi nasisindo. Undiza phezu kwamanzi noma-ke ulwandle oluvunguzayo lungase-ke lusho ukuthi-ke uzizwa ukhululekile emikhawulweni ethize. Uma ubona omunye umuntu ephusheni lakho enza lokhu engikushilo, kusho ukuthi isifiso salowo muntu
sesifezekile futhi amaphupho akhe afezekile. Uma uphupha undiza njengenyoni. Ukuphupha undiza njengenyoni kubonisa isifiso sakho sokubalekela izingcindezi zansuku zonke zokuphila. Ukundiza njengenyoni kuwuphawu lwenkululeko, mhlawumbe ngenxa yokuthi ukundiza akuhlotshaniswa nenkumbulo. Emaphusheni, ukundiza njengenyoni ungafanekisela amandla nokuphakama kwakho empilweni. Njengasempilweni yangempela, abantu abaningi bazizwa-ke sengathi baqhunyelwa izinqumo kanye nalokho okubalindele. Amaphupho wokundiza noma okutanda. Amaphupho-ke avame kakhulu abandakanyeka mayelana nokuntanta noma ukundiza. Okuvamile-ke izinkulumo zesifiso sokubaluleka iqiniso ngendlela thize. La maphupho angase-ke abe ngenxa yokuthi abantu abaningi bazizwa-ke besebenza ngokweqile kodwa bahola kancane empilweni. Ukundiza emkhathini kuchaza lokhu. Ukuphupha undiza emkhathini kuwuphawu olunamandla olungahlobana nezici eziningi zempilo yakho. Ukundiza emkhathini kungase kumele inkululeko yakho, ikhono lakho nokunye okuningi. Iphupho lemoto endizayo. Ukundiza emotweni kuwuphawu lwephupho. Ngokuvamile kubonisa ukuthi-ke uzizwa ukhululekile futhi ungavinjiwe, kodwa-ke futhi unomuzwa wokuphuthuma. Awuzizwa-ke sengathi-ke ungamosha isikhathi, kodwa kunalokho udinga-ke ukusebenzisa ngokungcwele amathuba akho.